Africa my continent, Africa my home. Udaba lwengane yaseDonnybrook. Uyekhumbula ingane inensumpa la. Masibheka ama-comment ku Facebook, TikTok. Alokhethe nje Dr. Ngobese, sihle Ngobese. Kwase kuba umsebenzi wethu ukuthi ke senze investigation. Simthungathe, senze uphenyo. Hayi kamkhwanazi. Nangu sivuke naye sibuya naye phila. Dr. Ngobese. Baba. Phila mfowethu. Ngwenya. Tshela abantu base-Afrika sibonile ku Facebook bathi umuntu ongalekelela kuleya ngane. Yes, baba ngibonile bebengitheka nje impela lapha ya ngasho ukuthi sengiyobona ngani manifikile nangempela senifikile kuMsomluko la eSkopo. Yes baba walibeka udaba walidlala ngomntwana ngathi umntwana akeze ngizomhlola mahala angimhlole mahala then isinqumo sisiyophuma sengimhlolile kodwa nje uzoza ngimexamine ngimconsult for free. Siyabonga kakhulu kuzothi mase simconsultile ke sesitshela ukuthi ke emva kwalokho ke nakho kufuna amakhosi kangakanani uzobe sesichazela bese niyayenza lonto le siya kuphi lapha kwa crowdfunding eBhakedeni. I thank you.